Sinibingelela namhlanje kuyi-Friday. Sikhumbula amabhaji. Isikhathi esinasiyana laphana. 28.5 minutes past 6 o'clock. Sakaza mkhona hapa phansi. Khona hapa duze kwena. Cisco Studios. Peti artist elisha namhlanje elithatha Isikhathamiaka. Chosen Brothers. Namhlanje siyanyathela kuze kuse ekseni. Silokho esikolapha. Bakhona lapha bazokhuluma. Isikhathi sethu mase silaphana ku 10 minutes and a half. Minutes to 7 o'clock. Singakashisa indaba. I-Chosen Brothers izokhuluma. Sibe sukuthi bathi basiphathele ngalomculo. Bekhona hapa. Cisco Studios. Woza nesidi lakho. Woza nomculo wakho. Akusize lapho.